Babe, cha ngibonge mfethu ngaleli thuba onginikeze lona yabo. Anginankinga sithandwa sami. Ya, bengisacela ukuthi ufake inamba yakho nje la. Hawu sithandwa sami indaba ubungayiceli ngaso ngaso sonke lesi sikhathi nami. Yingoba phela ngifuna ukuthi uma sengikushayela futhi ngikushayele sengithi sithandwa sami manje bengingeke ngizizwe kahle uma sengiyashaya nje sengiyancenga. Hayi ngiyakuzwa-ke. Nayi. Ngiyabonga naye bengisacela ukuthi-ke namhlanje ntambama uma uzobe ungabhizi ngalutho sihlangane ngapha phambi kokuhle uma ubona inkinga. Hawu akunankinga sithandwa sami ngaso sonke isikhathi ngikujabulela ukukubona. Siyohamba kahle. Sure. Hawu, wendumiso. Ndumiso. Hawu. Yini ndaba ngathi nje khona ukucabanga mfowethu uyaphila? Hawu, ngiyaphila ntombi yomngane wami. Kunjani? Ngiyaphila tana, ucabangani? Kunenye nje ingane engiyibonile. Hawu, wena nengane. Hey, awucabangeke. Ngibona sengathi ngiyakhetha nje kuyimanje. Yaphi lo ngane phela siyasila endaweni ah. Cabanga-ke, ithi ayisiya kule ndawo, isuka le eMtuba. Nakhona nje mfethu isiqubu sengane yakheke kamnandi, isilenda kamnandi, yafaka namasingila amaroni. Hayi wena. Amasingila amaroni. Ngivele ngakhetha nje same time. Yazi ngike ngezwa ngalowo ngane kodwa ngazinze ngiyibone le ndaweni. Ngike ngezwa ngayo khona ukuthi yabo abafana yeyi yeyi sebeyageza nabangagezi sebeyageza impela. Mhlawumbe nje nawe usugezele yona hayi bo Ntu mfethu ungazivaleli phela ngaphandle sibalansise. Hayi kahle. Cha uyabona ngizamile ukuyibika. Although into yami nayo bese ibingakahlangani kodwa ikwazile ukunginika amanamba ukuthi ngikwazi ukuyithinta yabo. Inika wena. Ngiyakutshela. Wena Ntuke. Iyakwazi wena. Yabona nje manje ngididekile ngididekile ngoba hayi Akusiso ke isiqubu leyo ngane bokwazi nje. Ngibona sengathi ngikhethile mfethu. Ingane inikeza wena amanamba akusiso nje isiqubu. Isiqubu ngendlela yakho. Hayi. Ngoba usuyangidelela uthi ngeke ngihambe. Uzongixoxa inganekwane nje papa into mfethu ngisafuna ukugcina isinkwa ngale. Hayi usuhamba kahle ke ntombi yomngane wami. Awu kusenja Hey kabi yami. Ihamba kanjani mfethu? Qondile kunjani? Wa happy nje. Eh we baba. We baba. He ekuseni mfethu phela namhlanje mfethu uyangithola. Phela ngithi mfethu ngiyayihambela mfethu lapha estradini mfethu hey mfethu ngashayisana mfethu nokunye mfethu okutshe mfethu. Ibabane elinjani? Hayi wena uthini ngempela? Ngiyakutshela nje yami. Hey mfethu. Hayi ngiyakuzwa kahle kahle wenkabi. Khona nami engiyibonile ke cabanga. Uyibonile? Ngiyakutshela. Yabona ke leya hayi iyashisa mfana iyashisa. Cha wena mfethu ungangitsheli ngale mphuphana wakho wengane mfethu mina ngikhuluma ngesilenda mfethu uletho mfethu wagumedwa ngithola uyafika mfethu la endaweni mfethu uma ngithatha ukumbheka ngimazi mfethu lo muntu lona isilenda nje mfethu bathi abafana omkhaya mfethu baye bethini bathi hlaba solwandle mfethu into mfethu efresh mfethu yazwani ushoti mfethu ngimbukela khakhayo nje ngiyaphatheka basengihamba mfethu wo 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 eh uthe uletho wakagumede sure mfethu uletho gumede antwana sithini ngawo ye wena lo ngikhuluma ngayo nami uletho uze wanginika amanamba akho ukuthi ngimthinte. Ah wena mfethu uqamba amanga nayo ikho lento oyishoyo. Ngiserious. Lalela mfethu mina ngikhuluma mfethu ngelo uletho letho mfethu Gumede ushoti. Wena mawuthi uletho Gumede oyislender okhanyayo ngokwebala omuhle nje onamasingila anjani orange. Showcase. Ehhe. Yazi ukhuluma ngaye. Hayi man. Yazi uthi leyo ngane leyo. Ate eish ye wena. Angingathi a-orange a-maroon. So ayi ye wena. Mana webafo leyo ngane phela mfethu ingiqomile phela webafo yabo. Manje angazi uma usuthi nawe kade ubeka kodwa yazi ukuthini ngoba phela mina mfethu isengiqomile nje. Mina mfethu uvedane uyihlehlela yabo uyiyekele nje. Msala usiyekele la. Man ye wena. Cha. Uthini manje? Iyekele nje. Uthini Angithi manje? phela isingithathile mina. Yabo khululeka nje. Wenkabi wena unomuntu vele owaziwayo ngisho ngisho kini mina anginamuntu kumele ngimyeke kanjani ke manje ke Cha khululeka ngithi phela mina usengowami. Uthathiwe nje amshiye mfethu. Khululeka nje. Hawu. Sisonke awu nje ami khululeka nje. Awukabi yeyi kahle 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 Awu Sitheshe. sithini yabo. Yazi into okumele ngikutshene yona wena hlukana nale ngane ufocus kumuntu wakho awukwazi ukwenza kanje hawu Wendoda, leya ngane leya, leya ngane leya ngiyayithanda. Wena usuyayithatha nje kanjalo. Awu kahle. Awuthi ngikuyeke la ngoba ngathi usuyangibhedela. Awusale kanje. Hawu nja yami. Wendoda. Hawu. Hawu nja yami. Hawu nja manje ngizoyiyeka kanjani mfethu le ngane lena ngine-appointment nayo namhlanje mfethu ntambama ngo-5 lapha nephindo kuhle. Cha njalo wena uyabheda wena. Hayibo. Hayi cha, shuthi umuntu unenhlahla konke hlala phela. Cha shuthi umuntu unenhlahla ukubona usuba ujamu nje indawo. Wamuncu nje bawujabule futhi unebona isiqubu esisha uzoqonya nini nini. Kwenze njani? Mfethu. Ngiphoxekile. Uphoxekile. Ngiphoxekile mfethu. Ake bakuqomanga ke. Uhlekani? Uhlekani? Awu phela bakuqoma kodwa vele bengivele ngishilo nje mfethu. Kuthi vele vele ngeke. Lento nje kuyihlela angeke. Awukami, awukami. Lalela la. Okay. Angibange ngisaphindela phela mina kule ngane le. Ngubani? Angibange ngisaphindela. Kuvele kwafika umjita-ke la kumina. Ngiyacabanga ukuthi uyamazi nawe. Futhi angingathi uyamazi vele uyamazi. Futhi ngeke ucabange angeke uze umcabange ukuthi ngaba uyena. Ubani umjita nje osenga nale ngane kodwa nayifika nje endaweni mfethu ubani uthabani ukhetho ubani? Kahle kahle musuqagela. Hawu. Engikwaziyo ngeke uze uthole ukuthi ubani noma ungaqagela. Hayi nakuvele unqabe nezikaxa nje ayisuki hayi. Cha bo, lalela. Wena uma ukuthi uyafuna ukwazi ukuthi uyafuna ukwazi ngempela ukuthi le ngane ithole bani noma isijola nobani. Khona manje nje ngikhuluma nawe njengamanje base bale ngasephinde kuhle. Bayajola. Unamanga. Ungiphelezela phela mngani wami. Wena ubona la ngiyadlala la. Ungiphelezela. Ma ukuthi nje Manje ngikuphelezela ngiyaphi mina ufuna ngiyohetheka ke futhi. Cha phela ngizoyitshela ukuthi idlala ngawe why ingaqomi wena. Kahle na ube indoda qina qina ungiphelezela siye khona. Asambe. Hawuduke. Akuyilapho mina. Asambe. Kahle, hamba. Hayi ke usahamba ngiyayibonela shembani. Ingakukhalisi indaba yento oyifunayo. No. Ukubuza phela ngaqeda nolwazi uthola ukuthi nje ngibhakede ukuthi ukuthi khona. Ngikuqeda. Kanti baphi laba? Hayi, hayi ngiqhubeke sibone. Bese siyichazela ngendlela engiyazi ukuthi mfethu ngiyabona. Hawu ngempela. Hawu sana sana. Sithe. Nguwe lo? Yebo, baba manje lo mama wakho noma Ngizobuya kuwe. Wena wonke. uthi baby. Ngoba nakho emfishaneni. Ngiyathatha sithando sami, cela ukuthi ungayithathi. Sithandwa sami. Hayi bo. Ngiyacela. Manje manje manje. Yazini. Phuma empilweni yami. Yazi. Phuma kimi. Oh mani ngiyathanda. Mhlawumbe ungcono yini kunami. Ngicela uphume kimi. Sithando sami. Manje. Ha eh phuma ke mbhuti. Yazi bengithi uhlukile kunabanye abafana. Manje nje uyafana nabo useless njengabo. Uhambe la. Hayi.